he said, I hear the sound of you. I hear the sound of you. Is umsindo God wakho. speaking? uNkulunkulu yakhuluma God lapho said, na. where are you? uNkulunkulu mbuza uthi Now he says, I heard the sound of you. manje uthi ngizwe umsindo wakho. It means la kule voice akasakhona ukulalela anything. Sekeva umsindo kaNkulunkulu. Oh, now the Israelites said to Moses, Ama-Israyeli wathi kuMoses, Moses asked God to keep quiet. Moses tshela Bese when you are uNkulunkulu Koluma, because if he speaks, we are going to die. Ngoba ma So they ekhuluma heard the thina sound in the sizofa. mountain and they were Umsindo afraid. entabeni They babese couldn't hear the basaba. voice. Azange They bakhuluma couldn't isiphimbo. obey the voice. They Azange only heard bakhuluma noise of isiphimbo. lightnings. Bezwa nje umsindo wezulu. And they were afraid, we're going to Babese die. bathupha bazofa. On the mountain, but God is speaking. Kodwa uNkulunkulu uyakhuluma. Entabeni, khalamibani, shh. But behind those lightnings, Kodwa emva kwalowo there's a mbhalo voice. kunephimbo. But kibo umsindo. And they were afraid that we're going to die now. Bese basaba ukuthi bazofa. So they were only hearing the sound, Bebezwa nje lo msindo. but not being able Kodwa bangakhoni to hear and listen and obey the voice. ukuthi balalele bezwe lephimbo bese If you bazoba. only hear the voice Uma ngabe uzwa iphimbo and you are kuphela not promoted to listening, bese ungamikiswe kuthena ukhona and ukulalela. obedience comes Bese to you, uba nokulalela uba you might nokuzithoba. be in trouble. Ungaba senkingeni. Ugcine ukuthi nyamuzwa kuphela. Thola ukuthi umuzwa nje udila nawo. In a scary way. Indlela Some ethusayo. dreams can come to you, yet it's God coming to you with a sound. Amanye amaphupha ngeze kuwe kanti uNkulunkulu eza kuwe nomsindo. Coming to you with a sound. Eza kuwe warn you, nomsindo. to Ukuthi rebuke you. azokuxwayisa ukuthi It doesn't mean he's azokuthusa. speaking yet. Akusho ukuthi uyakhuluma It brings a lapho. noise in your dreams Kodwa uletha umsindo emaphupheni wakho. to deal with you, Ukuthi azobhekana nawe. to bring you back from disobedience, Ukuthi akulethe akususe kuthena ungalaleli. and you come back to him where you are able to hear him again. Bese ubuya kuye And la listen ukhona and ukubuzwa obey khona. him. Bese ukhona ukuzithoba kuye umlaleli. So what was happening to Adam? Bekenzakala ngoAdam na. Adam used to hear God. uAdam bekamuzwa uNkulunkulu. God said to him, don't eat from the tree. uNkulunkulu wathi kuye ungazi He kulesi sihlahla. listened. Walalela. He was not running away from God. Bekangasuka uNkulunkulu bekangabaleki. Isound kaNkulunkulu la izinsimini bengamthusi. It was giving him peace. Kodwa beyimnikeza The ukuthula. moment one loses obedience, Lesikhathi omunye Even alahlekelwa coming to God's ukulalela, presence, nokuze ebukhoneni it torments them. bukaNkulunkulu kuyabakhungatha. they are sitting here, but the conscience is not at rest. Bahleli lapha kodwa unembeza wona ukho ekuthuleni. They can only hear the sound. They can only hear my Bezwe voice. umsindo kuphela, bezwe iphimbo lami nje kuphela. But not being given the ability to listen to God. Kodwa banganikeza ukhona lokuba balalele And to obey him uNkulunkulu. again. Bese bayazithoba kuye futhi. How does one come back to that? Omunye kubuya kanjani It calls you to kulokho? repentance. Kuyenza ukubizela ekutheni uphenduke. Because ungabambelela ekuzweni uNkulunkulu ucabanga ukuthi usese right kuNkulunkulu. Kanti you are not in a right standing. Kanti awumanga kahle noNkulunkulu. Hayi ngisamuzwa yena uNkulunkulu, usamuzwa. You are umuzwa with your physical ears. Muzwa ngendlebe zakho. There's no zenyama. more obedience and listening to him. Ukulalela, You nokulalela can only uNkulunkulu hear a usobe sound kuye. Kodwa uzwa umsindo kuphela. without hearing him clearly. Ngaphandle kokumuzwa kahle ngihlaphukile. Oh, you'll get it. You'll get it. Repeat. Take it with NLT from verse 9. Say, I love you, Jesus. Thanda Say, Jesu. I love you, Lord. Yakuthanda Nkosi. Let's go. Verse 9 with NLT. Then the Lord God called to the men, where are you? Where are you? Ukuphi na? Verse 10. He replied, I heard you walking I in the heard you. garden. It means ngikuzwe with my physical ears. Ngikuzwe ngendlebe zami zenyama. Hear, ear. Hear, ear. Uyezwa indlebe. Yini? Yeah, ubeke kahle. Yezwa indlebe. Ngikuzwile uhamba. Sekamuva ngani? Indlebe manje. Akasamuzwa with the spirit. Akamuzwa ngomoya ke manje. Now sowumuzwa ngendlebe uyambalekela uyathukwa. Ngathi ngizofa manje. uNkulunkulu ngathi uzongijaja manje. Because sowuzwa ngani? Endlebe. Ngendlebe. You've lost the ability to hear him in the spirit. Ulahlekelwe ukhona Revelation ukuzwa chapter kumoya. 3. Isambula sesithathu. When John writes the letters, uJohn mayibhala lemibhalo. he says, let those who have ears Uthi laba abanezindlebe hear what the spirit is bezwe saying. lokho kushiwo So can the umoya. ear hear the spirit? Indlebe ngamuzwa umoya na. Huh? Can
can this ear hear the Spirit? Le ndlebe yenyama ingamuzwa possible. umoya na? Akwenzeki. Let those who have ears hear Laba what the abanezindlebe. Spirit is saying to the churches. Bezwe lokhu umoya kushiye kumabandla. So it means it's beyond a sound, it's beyond the Kusho voice. ukuthi kungaphembi kwephimbo, kungaphezulu komsindo. It takes the Spirit to hear the Spirit. Kuthatha umoya ukuthi ukhona First ukuzwa John chapter umoya. 4 John wokuqala. says, those who belong to God, Laba abangabankulunkulu they listen to us. bayasilalela. They don't hear us, they listen to us. Abasizwa kodwa So bayasilalela. we can be many as we are. Singaba baningi. Not everyone can listen, Akusiwo wonke umuntu okhona but everyone ukulalela. can hear. Kodwa wonke umuntu uyakhona ukuzwa. Everyone can hear my voice, Wonke now. umuntu uyakhona But it's not ukuzwa. everyone who can listen. Kodwa akusiwo wonke umuntu okhona ukulalela. That's why it says when you go on, ukuthi ubone ukuthi banomoya we-falsehood, they don't listen to us. Basilaleli. It means bangangizwa, but to listen, Kodwa it's ukulalela impossible. Kunzima. akwenzeki. Come with they've got the spirit of falsehood. Banomoya wamanga. Let's go read there. He replied, Uh-huh. I heard you walking in the garden. I heard you walking in the garden. Ngizwile Is it uhambe wrong for ensimini. God to walk in the garden? Akulunganga na ukuthi uNkulunkulu ahambe ensimini? Why must you run away? Kungani fanele ubaleke? You know I didn't listen. Uyazi ukuthi azangilalele. I didn't listen. Azange I didn't lalela. obey. Azange ngizwe. But I can still hear you. Kodwa ngisakuzwa. What was happening now? Shutu Adam, you could still hear God, but you Beyakhona couldn't ukuzwa listen and obey Him. uNkulunkulu. Kodwa beyangakhona ukulalela. Imagine being left with such an ability Cabanga ushiye nalelo to khona. only hear but not listen and obey. Lokhona ukuzwa kuphela kodwa ungakhona ukulalela And bese you are a believer. uyazisoba. Ngapha futhi umzalwane. Imagine Cabanga nje. that danger Lobo where bungozi. you can only hear, Lapho khona ukuzwa khona kuphela. but listening and obedience has been taken away Kodwa from you. ukulalela nokuzithoba sekususiwe kuwe. Now, Manje. what will you do? Yini uzoyenza? You might console yourself and say, I hear God. Ungaziduduza uthi ngiyamuzwa uNkulunkulu. Yet it's not what you need to hear. Kanti akusilo okufanele ukuzwe. It's just a sound. Umsindo nje kuphela. It's a sound Umsindo nje kuphela. without direction, Ngaphandle without leading you to kokuqondisa. God. Ngaphandle ukuthi ukholele kuNkulunkulu. Khona abantu abeza uNkulunkulu but abayi kuNkulunkulu. Everyone dreams. Wonke umuntu The uyaphupha. people who dream, bazibone emasontweni baphupha, even sinners they dream. Nezoni ziyaphupha. But can they obey those dreams? Kodwa bayakhona ukulalela lawo They maphupho can't. na. Abakhoni. So a dream can come to you. Kanti Iphupho ability lingeza yokulalela isekho kuwe. It remains a dream. Hlala A liphupho sound nje kuphela umsindo. without Ngaphandle direction. kwenkombandlela. Without, Ngaphandle kwenkombandlela. let's go. You'll get it. Let's go. He replied, I heard you walking in the garden. I heard you walking in the garden. Ngikuze uhambe So we ensimini. might be all here today. Singaba sonke silapha namhlanje. Abanye bayamuzwa ahamba hamba. Abanye bamuzwa in the spirit. Baye bamuzwa kumoya. Abanye bamuzwa just the presence. We have ukuthi eish kunobukhona bakaNkulunkulu la. But in your spirit Kodwa emoyeni wakho there's no room to listen and obey God. alikho igumbi lokulalela But your futhi flesh ucabe can kuNkulunkulu. discern Kodwa inyama the yakhe presence yakhona of God in the church. Ubukhona But your baNkulunkulu spirit ebandleni. Kodwa or umoya wakho your ears, your spiritual ears noma are indlebe zakho not yet ready to zikamoya listen, to azingalungeli ukuthi comprehend God, to zilalele understand ukuthi God. zizwe uNkulunkulu ziqondisise You uNkulunkulu still wrestle with obedience. usaliswana nokulalela. Let's go. I heard you walking in the garden. Uh-huh. So I hid. So I hid. Ubhanqile. So you're speaking to God hiding. Ukhuluma noNkulunkulu ubhanqile. Hiding from God. Ubhanqile But still uNkulunkulu. we are in presence. Mara wena ubhanqile. It means angisakhona ukukuzwa Nkosi. La ngikhona ngicela ukuthi ungasakhulumi. The moment one falls, Lesikhathi omunye ewe I'm telling you, even coming to the presence of God is a challenge. nokuze ebukhoneni bakaNkulunkulu kunzima. Because already Satan says to you, if you go today, the preaching is going to be about you. Uma ungahamba namhlanje intshumayelo izoba ngawe. What's happening now? Now the devil interferes. Usathane sekayangena. You're going to church, but you're only going to hear a sound uye esontweni kodwa uyozwa umsindo nje without kuphela. the ability to listen and obey Ngaphandle God. kokhona lokulalela futhi uzithobe. When you go out, you can't say, I heard God. Uma uphuma ukwazi ukuthi utheni uze uNkulunkulu. Just say, I was hearing a sound. Manje uthi nje bengizwa umsindo.
Because when you go out, Ngoba uma you uphuma, must be the doer of that word that you have fanele received. ube umenzi walezi lolo To show that lamkelile. you listened and obeyed. Ukhombisa ukuthi ulalelile futhi wazithoba. But many go out. Kodwa No, abaningi they went bayaphuma. out best to sound this bigger pen. Disobedience still rules. Ukungalaleli kusaba In their phethe hearts. enhlizweni zabo. Let's go. I heard you walking in the garden, so I hid. Uh-huh. I was afraid because I was naked. I was afraid because the Bengisaba presence of ngoba God is dangerous. khona abankulunkulu Mayikhona buyingozi. vele kuveza ubungunu bakho. And if you are not in that state where you are ready to listen to God, Uma ngabe ungekho emumeni lapho uzosaba khona ukungena ulalela ebukhoneni khona bukaNkulunkulu. Kanti kumele ungene with confidence. Kumele ungene Hebrews chapter ngespeed 12. nokuzithemba. Approach the throne room of God with confidence. Isihlaleni sikaNkulunkulu That confidence, you know, ngokuzithemba. with today, I'm Leso going to repent. I'm Uyazi going to namhlanje hear God ngiyephenduka. today and Ngiyoza listen to uNkulunkulu Him namhlanje and obey Him. ngimlalele bese ngiyazithoba So kuye. angifuni ukuphelele kumzweni kuphela. I must be able to listen to Him. Fanele ngikhona ukumlalela. Let's go. Verse 11. Who told you that you were naked? Uh-huh. The Lord God asked. Have you Now you hear things that God did not even speak. Uzwa izinto uNkulunkulu angazange Ubani azikhulume ukutshela ukuthi nokuzikhuluma. ungcono? uNkulunkulu azange ethi ungcono. Uyayibona le sound manje. Ukuzwa kuphela mara ungakwazi ukumamela. Uzwe ezinye izinto uNkulunkulu angazikhulumanga. Hayi ngcono Nkosi. God asked him, who said you are naked? uNkulunkulu ambuza ukuthi ubani othe ungqunu? You are here today. Lapha namhlanje The devil says you are dirty. usathana uthi ungcolile. Who told you that you are dirty? Ubani ukutshela ukuba ungcolile? The devil says to you, you are a sinner. Usathana Who uthi said you are a uyisoni. sinner? Ubani othi uyisoni? Confrontation Bhekana nawo. of God's presence. Bhekana nobukhona But he doesn't baNkulunkulu. want to condemn you. Kodwa He ufuna wants to ukulahla. promote you into listening and obeying him. Kodwa ufuna ukuphakamisela kulethe kulaleleni ukuthi So ukhona you ukuthi must be ukulalela able to isizwe. welcome him in your heart. Fanele ukhona ukumamukela enhlizweni yakho. Preparing your spirit Ulungiselele umoya to hear him wakho. again and listen to Ukuthi him. umlalele futhi, umlalelisise. That's why akunikeza umusa ukuthi na uhluleka akubuyise futhi. You get it? Let's go. Who told you that you were naked? The Lord God asked. Ubani okutshela ukuthi ungcono Adam? You've been hearing from the devil ubhizi uyakuhlebela. Hayi wena uso wena. Yawuso, awuzohluleka lapha kulela sonto wena uso. It's because you lost listening and obeying God. Ulahlekelwe ukulalela futhi Once you ukuthoba lose that kuNkulunkulu. ability to listen and obey him, Wangalahlekelwa yilokho certain ukuthi steps ukhona in ukumlalela usathana where there's uyangenelela. only a sound without obedience. Lapho kunomsindo khona kuphela ngaphandle He kokulalela. comes isizwe. with his own noise. Uza He nomsindo comes with his own wakhe. confusion. Uza nokuhlangahlangana Because you are kwakhe. only hearing the sound from God, Ngoba wena but you are uthi usindo phela not able to kuNkulunkulu. listen and obey him. Kodwa ukhona ukulalela So futhi Satan uthobe brings his own kuye. sound. Maye usathana kuletha wakhe umsindo. So uzima imisindo eminingi manje. Awusazi ukuthi uNkulunkulu or uSathane, uNkulunkulu or uSathane. You get it? Let's go. Have you eaten from the tree? Hey, have you Whose- eaten? So udlile na. Have you eaten? So Oh, what you yeah. ate Lokho okudlile is what stopped you, lokho or kukuvimbile. it's what took the ability Noma yilo khona ukuthatha to lokho. listen and obey